Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguvusi Mavusana kwi-channel ihamba phambili umkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu. Alokhu angene njalo ke lapha namazwe enduduzo kumfundi laphana ogcine ezibulele ngesimo sokuthi esikoleni kade bemthuka bethi ikhanda lakhe limise kwehashi ke lapha nawe ingane zakwethu. Abantu abaningi basigxekile ke lesi senze enkundleni zokuxhumana besho ukuthi kuyinto wrong lokuthi umuntu acwenze ngesici sakhe lapha nawe ingane zakwethu agcine seyithatha umphefumulo wakhe. Mina ngiyafisa ukuzuvula wakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ke sidibane lapha na kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ucindezele subscribe ucindezele nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha.